bona wayala Mathe ngiguqa ngetholo ngiyakhuleka kuyana Kanti ababusiseka yobona banjani Kanti nalempilo yona iqoma banjani yelele Sibingelela abantwana bethongo umuntu uphuma emanzini umuntu uphuma empophomeni umuntu kade yofuna isibusiso eyocwilisa abantu beyophiliswa kanza kwethu sikhulumeni ngalento yokugeza idlozi right now kune confusion ebakhona umuntu mayikhuluma about spiritual cleansing and then mase kuba ukugezwa kwedlozi. Number 1, as understand ukuthi idlozi aligezwa ukuthi uye empophomeni wayofaka umuntu awusuba right. Yes, isigodlo nesigodlo sinendlela yaso yokwenza into. Kodwa yonke into eyinsebenzo yokugeza idlozi cannot just be spiritual cleansing. Spiritual cleansing usuke ugezwa amabhadi, usuke uyosisa isibunyama, usuke uyosuswa amathunzi, usuke uyoqaqelwa izinto zakho through umkhuleko and through amanzi. And then obviously ke abanye ba-eda neyiwasho nazo zonke lezo zinto. So ke iyona nto osuke uyigeza, but insebenzo yokugeza kwedlozi is a very complex ritual oyenzayo involve ezinye izinto ezinye. So into engizama ukuyichaza la enganza kwethu ukuthi umuntu akusendele imessage athi ngifuna ukuyogeza mkhulu nje ngifuna ukuyogeza idlozi mase uthi no idlozi phela vetani nje uvuke ekseni uhambe uyogeza olwandle uhambe uyogeza emfuleni uhambe into eyinsebenzo ethile according to isigodlo nomsebenzi kaloyo nyanga nalowo melaphe okusizayo. Ingabo wena othi hayi ngiye ngibona abantu behamba bepophomeni nami ngiyacabanga ngiyogeza idlozi. Cha, mawuyogeza empophomeni uyogeza olwandle uyogeza ezibeni uyogeza kuphi nakuphi la usuke uyogeza khona usuke uyoqaqelwa izinto zakho kususwa isimnyama kususwa amathunzi. So let us not be confused. Idlozi number 1 uligeza ngoba kwenze njani. Hlola kuqala because ovela uvuke ekseni ngicela ukuyogeza idlozi. Ugeza liphi idlozi? Idlozi ligezwa ngayiphi insebenzo? Angithi understand ngisho iyafana lento nalento yamathuna. Yekani ukuhamba amathuna niyophahla emathuneni nenze imkhuba ebusuku. Akuphahlwa ethuneni. Lento yeni yokuhamba nivashela amathuna mase nithi niyaphahla. Mawuthi uyovashela ithuna buya mntaba uthola isiqongo ugeza. Uma uyinyanga ufake lenyongo yenkukhu lapho. Faka igezo zakho ufake ilethe ugeze ngoba ungcolile. Isithuna liyangcolisa. Ungahambi ebusuku kanye ngezwe abanye bethi bahambile beyifamily baphatha amakhandlela amhlophe beyothandaza emathuneni. Uthandazela baye emathuneni waphela lo muntu othi uyomthandaza walandwa ngehlahla wayofaka emsamo ekhaya. Mawufuna ukuyothandaza hambe uyoshisa ikhandlela lakhe emsamo ubeka amanzi uthela impuphu phansi ucela into ofuna ukuyicela. Ungaye emathuneni ebusuku uyophehla khona uyoshisa impepho emathuneni uyishisela bani ngoba uyilanda zonke izinto lezo ongafanele uyayilanda uzise ekhaya. Izinto zabantu ningazenzi zingasizona ezenu ngoba baningi abantu abenza izinto ngoba bayibona kuma TV bayitshena ukuthi izinto eziright. Ithuna awuyi kulona noma kanjani. Nami ngiyinyanga ngiyaye kogeza amathuna abantu asetshenziswe akhandwa enziwe izinto engafanele enziwe kuzona athakathwa. I do that. Kodwa ngisho ngiyile ngiyabuya ngigeze ngenkukhu emhlophe ngifaka inyongo ngigeza ngisusa ithunzi yobumnyama unomuthi ogeza amathuna. So inganza kwethu please back up siya kulokho ezidlala abantu idlozi nje empophomeni ukuyogeza inhlanhla yakho kunikeza ukhambo lomhlophe uhambe uyolishaya ulikhanyisela amakhandlela ukhuleke kulona ucele kulona idalwa zakini zikunikeza umsebenzi idalwa zakini zikukhululela izinto zakho kodwa awuyi kogeza idlozi. Mase ugeza idlozi kunosiko la khona. Ikhona indlela eyisheshayo ukwazi ukuthi ugeze ezonza ukuthi izinto zakho zisheshe ziqaqeke because it depends also ukuthi umuntu omlaphayo umi kanjani financially ngaleso sikhathi usukumsiza ngayo. But awukwazi ukuthi yena nje mkhulu uyangifonela mkhulu ngifuna ukuyogeza idlozi.
mkhulu ngifuna ukwenza i-spiritual cleansing. Yini i-spiritual cleansing? Yini ukugeza idlozi? Woza consult first, let us find out, because uzobe ungitshela khulu ungise empophomeni. Akuvele ngikise nje empophomeni. Ngiyenza ngithi ngiyakisa empophomeni ngidlala ngesikhathi. Bekufanele ngise kufikisa olwandle. Kanti ngidlala isikhathi bekufanele ngise esizibeni. Imfula emithathu. Thatha imfula emithathu. Noma la kuhlangana khona imfula emithathu. Thatha ispring water, uthatha amanzi olwandle, uthatha amanzi empophomo, noma uthatha amanzi eziziba. Leyo mfula leyo uhlanganise lawo manzi namanzi emvula.